Sasusipa kancane. Hey. Amakhekhe la. 3 lilodwa. Hayi sira. Haw, Mahel. Kwenzakalani manje? Baleka Emma, isigebengu leso. Oh manje wena ubona ukuthi kuwumqondo omuhle ukuthi ubaleke ungishiye la? Bese uzobona na ubaleka. But it's not too late. Usangabaleka. Waphuma number 1 ka grade 1. So you've got this. Mahel, this is not grade 1. Inkinga yakho ilapho ke awuzithembi. Le ntombazane yaphuma number 1 ka grade 1 isasekhona kuwena. Uma uke wazama ngizokukeqa ukhale ngobuso phansi. Uzomake up ngedust. Yabo, ubeka kayisho leyo nto kuba ufake makeup. Hey, fusek Mahel. Manje bhuti uzongithengisa amakhekhe noma ngisuthi? Uzowadla kusasa. Angifuni. Anginandoda ngihlalela. Hawu, kodwa nawe uyabhayiza. Kekho singikhulumisa wena bengididisa yena khona uzodla phansi. Cha kwasekuqaleni wena ubungishiyelani naye lapha. Lo yamshida une grudge nami. Uyana lo wayebamba umakhuzwa inkunzi. Hey. Ngikwenzela amakhekhe awuthula. Ozolanda isikhwama sakho namakhekhe. Hawu, kodwa havu careless kodwa nawe baby. Hey, fusek Mahel. Ube be careful lapho baby. Ngithe fusek Mahel.